Sanibonani, igama lami nguNosipho, okholwa phansi kwebandla isakhiwo sekhethu ukuthula eliholwa ubaba uMthabela. Usisi-ke lona unebhizinisi, ngi-nail tech. Ifosloras nasekulandi. For more info noma bookings, DM on my TikTok account. Welcome to More Zion Questions with More Zion Music. So ngizobe ngiphendula ama-question awu-10 lana. Question yokuqala ithi, what makes you late at church? So mina-ke anginayo reason straight, kuyiko nje ukuthi ngiqeda kuqala. Get ready. Bengihamba-ke nomzali, umzali thatha isikhathi sakhe ngapha kumele ngimthwalise, so yingakho umuntu egcina selate. Nanokuthi-ke isikhathi asigcineki la ngihlala khona. Then question number 2 is, why did you start doing Zion content? So i-content yase-Zion ngayiqala ngoba ngafuna ukukhombisa intsha nabantu abangazi ukuthi eZion kukanjani. Alukho olutheni ngaphandle kwalokho, ukuthi nje yikho ukuthi abantu bebone ukuthi enkonzweni kubanjani, uyiphatha kanjani, nanokuthi izinto zenziwa kanjani ngoba iy'nkonzo ayifani. Yeah, so the third question is, describe your church in 1 word. Mina-ke I'd say it's amazing. Abake bayazi ukuthi why ngisho njalo nje. Amazing. Yeah. Question number 4 is, which is your favorite? Ukuzungeza noma isikhalanga? I prefer ukuzungeza. Ukuzungeza number 1, isikhalanga. What do you mean by that? As for umuntu osheshe bedisi, it's not for me, but I guarantee ukuzungeza is my favorite. Okay, so question number 5 is, what is your favorite Zion album of all times? The album All Nations, Silwa Nemoya. Yeah, so the following question is it true that ukthwala iduku is a lot of work? I mean, actually it depends. It depends on what, but then there are days where kulula ukthwala iduku, and then there are days like iduku likushuka khona likubamba amawashe kanzima. So ngeke ngisho linamalanga ngisho kungathiwa-ke usujwayele ukthwala iduku, elinye ilanga noma amanye amalanga angeke kube lula, amanye amalanga kube lula. Okay, so the following question is, who's your biggest Zion inspiration or inspirations? So mina-ke esayidini lami usisi Nompumelelo, ayichawe ngibuzala yasisi Nkosi yami, kube kuya ngami nje, ngabe nje ngithi shake my hand sisi wami, kodwa nje biggest. So the following question is, which churches would you like to see doing a collaboration on a Zion song and why? So ngowami umbono, I choose iDamaseko neZion Agreement. Akukho okuningi ngakusho, kodwa nje man, it's about to go down. Khona lento engiyizwayo. Khona lento engiyizwayo, beqala nje sebesho umvumo, angiyakutshela mfana wami.
ngisho nongenamoya uzovukwa umoya mebehlangana bobabili. So the second last question is, what is your favorite song? Mina, my favorite song is Ungihole Ezindleleni by Damasiko. The last question is, outside your church, which church would you like to visit and why? Mina, I'd like to visit him. You believers in Christ. I knew it. Anginayo ireason straight. Selokhu nje ngalazi leyabandla ngalazi on social media, inhliziyo yami nje iyayithandela lona. Nginesifiso nje sokuthi ngelilodwa nje ngiye amareason amaningi nje anginawo, kodwa kubuya kuyibandla elikahle. Yabona liqondile nje. Njengoba ngisho ngasekuqaleni, ireason anginayo. Ngibonge ke ukubuka. Hope you enjoy. Bye.